Ubuwazi ukuthi kukhona amaqhinga angavusa umuthi wezithelo ongafuni ukuthela izithelo? Nokho, namuhla ngizokwabelana nawe ngamasu amathathu asendulo asetshenziswe iminyaka eminingi futhi okungenzeka ukuthi ubungawazi. Bheka lesi sihlahla sikalamula, ukuthi simncane kangakanani, qaphela ukuthi sithwele kangakanani. Bheka lokho. Futhi bheka leli gilebhisi, ubone ukuthi livela kanjani. Nokho, sisebenzisa amasu kulezi zihlahla ezincane njengalezo engizokufundisa zona namuhla. Futhi ingxenye engcono kakhulu ukuthi ungakwenza ngezinto esinazo ekhaya. Kuyashesha kakhulu futhi noma ubani angakwenza. Hlala ubukele ngoba siqala ngendlela yokuqala. Indlela yokuqala mhlawumbe ingenye yezindlela ezithakazelisa kakhulu neziphumelelayo kunazo zonke, futhi esizokwenza nje ukuvula ifasitela elincane egatsheni. Sizodinga ummese obukhali futhi sizokwenza ukusika okuncane egatsheni. Lokhu kuzobangela isilonda esincane esilawulwayo. Akunasidingo sobumba ujule kakhulu noma ukulimaza igatsha. Uma igatsha likhulu, senza ifasitela elikhulu noma sinqume ukuze umphumela ulingane. Ezihlahleni ezincane njengalesi, inxeba elincane njengalelo engizokukhombisa lona manje lanele. Manje sithatha nje ummese bese senza lelo fasitela elincane elingamasentimitha 2 kanje. Kulungile, uma isinqunyiwe sesiqediwe, igcolo kanye nengxenye yecambium sekususiwe. Uma sesikwenzile lokho kusikiwe futhi sesikulungisile kahle, nalokhu kubaluleke kakhulu. Lokhu akwenziwa esihlahleni sonke. Ungakwenza kuphela emagatsheni athile noma okungenani kumaphesenti angama-50 esihlahla. Khumbula ukuthi lawa amasu amadala kakhulu. Lokhu akukusha futhi kuye kwafakazelwa kaningi ukuthi kusebenza izimangaliso. Futhi leli nxeba elincane noma ifasitela esilibangele lizobangelwa yini? Lokhu kuzobangela ukucindezeleka okuncane okulawulwayo esihlahleni. Umuthi uzochaza lowo monakalo njengesignali yesixwayiso futhi usebenze impendulo yokusinda ngokomzimba. Futhi yini esizama ukuyenza isihlahla uma sizwa lokho? Nokho, izozama ukuzala kabusha. Yingakho sisebenzisa lolu hlobo lwendlela ukuze sikhulise ukuqhakaza kwezimbali kanye nenani lokukhiqizwa kwezithelo. Manje, uma sesiqedile ukwenza ifasitela, esizokwenza nje ukuthatha ucezu lwe-aloe vera. Nakuba lokhu kungaphoqelekile, kunconya kakhulu. Siyinquma phakathi siqonde phezulu bese sifaka lonke ijeli enxebeni. Bese simane siyibophe ngentambo, intambo, noma ngisho nezibopho ezimbalwa zekhebuli. Ungakhathazeki ngezibopho, ngoba ngokuhamba kwesikhathi zizoqhekeka zodwa. Into ethakazelisayo lapha ukuthi ngalezo zinsuku i-aloe vera igcina indawo inamanzi, ivikelekile futhi imboziwe ukuze kuncishiswe kakhulu ingozi yesikhunta noma yiluphi uhlobo lokutheleleka. Manje ake siqhubekele endleleni yesibili. Futhi le ndlela yasetshenziswa kakhulu ukukhuthaza ukuqhakaza kwezimbali kakhulu. Njengoba nje kwakunjalo ngendlela yangaphambilini, lena kuphela enenzuzo eyengeziwe, iyinto ebaluleke kakhulu. Futhi esizodinga nje ucezu lwentambo. Kungaba ucingo olujwayelekile olufana nalolu. Futhi kulula kakhulu ukukwenza. Esizokwenza nje ukuligoqa egatsheni izikhathi eziningana, sishiye cishe isentimitha elilodwa phakathi bobugoqa ngabunye kanje. Uma igatsha likhulu, simane sisebenzisa ucimbo oluningi bese silandela inqubo ngokuya ngobukhulu begatsha. Kumagatsha amancane, into efana nalena ingaphezu kokwanele. Uma sesikubeke kahle, njengoba igatsha likhula futhi liya likhulu, sizobona ukuthi lolu cingo luncane luqala ukufaka ingcindezi ethile, bese lokhu kubangela ukuthi isihlahla siphendule ngokuzama ukusinda, sizame ukuzalana. Futhi yingakho le ndlela elula kangaka ingathuthukisa kakhulu ukuqhakaza kwesihlahla bese ekugcineni inani lezithelo. Futhi khumbula, akukhona ukuthi kufanele ucindezele igatsha ngokuphelele.
kumane kuyindaba yokuphazamisa noma ukunciphisa kancane ukujikeleza kwejusi. Lokho kuzovusa isihlahla kancane. Futhi-ke, okunye okubaluleke kakhulu, ngeke sibushiye lokhu kuze kube phakade. Sasimane sayishiya kwaze kwaba yilapho lowo muthi ongafuni ukuthela izithelo uqala ukuqhakaza izimbali. Uma isihlahla sesivukile, sisusa ucingo bese kuphelela lapho. Manje sesihamba ngendlela yesithathu, futhi mhlawumbe lena ingenye yezindlela ezithakazelisa kakhulu nezindala kunazo zonke, ngoba kulokhu ngeke sinqume futhi ngeke sisebenzise ucingo. Esizokwenza nje ukuphoqa kancane ukuvulwa kwamagatsha athiye. Futhi kulula kakhulu ukukwenza. Mane nje ubambe ingxenye yegatsha bese uyigoba kancane kancane uze uzizwe ucindezelekile kancane. Ngale ndlela. Sisebenzisa izigulufu esitshalweni sigoba amagatsha kahle ngentambo noma umucu. Lokhu kusiza ukugcina lowo msebenzi wokucindezela. Uma sisebenza ngophansi, senza into efanayo, kodwa sisebenzisa isikhonkwane, insimbi noma induku egxunyekwe phansi ukuze sibophe intambo futhi sigcine lelo gatsha ligobile liya phansi. Into ebalulekile lapha ukugcina lokho kucindezeleka okuncane nokuqhubekayo ukuze indlela isebenze kahle. Futhi kwenzekani uma senza lokho? Yebo, kufana ngamashi nakwezindlela zangaphambilini. Kulesi simo, ngokubeka ukucindezeleka egatsheni, lokhu kuzokwenza ukuthi isihlahla sithumele isignali yesaziso futhi ngenxa yalokho sisabela ngokuqhakaza, sikhiqize inani elikhulu lezimbali futhi ngenxa yalokho sizoba nenani elikhulu lezithelo, okuyikho kanye le vidiyo ekhuluma ngakho. Futhi bengifuna ukukunikeza okunye okwengeziwe ngoba kuyakufanelekela ngempela. Futhi iqiniso liwukuthi abantu abahlale behlala emaphandleni bebelokhu bethola imiphumela engcono uma lawa masu esetshenziswa ngenyanga egcwele. Ukholelwa ukuthi phakathi nalesi sigaba ijusi lisebenza kakhulu engxenyeni engaphandle yesihlahla futhi ngokuvamile impendulo yesihlahla inamandla kakhulu, ngakho-ke impumelelo ivame ukuba nkulu kakhulu. Futhi khumbula ukuthi njengasezindleleni zangaphambilini, lokhu akuhloselwe ukushiya amagatsha ephoqelekile unomphela. Umqondo lapha ukudala isihlahla noma ukubangela umonakalo omncane endaweni ukuze leso sihlahla esasingafuni ukuthela izithelo siqonde ukuthi kufanele siqale ukusebenza. Uma isihlahla sesiqala ukuqhakaza futhi sithela izithelo, sisusa ngokucophelela zonke izintambo noma izindlela esasizisebenzisa bese kuphelela lapho. Ngakho-ke manje unezindlela ezintathu ezilula nezisebenzayo. Usebenzisa izinto okungenzeka ukuthi usunazo kakade ekhaya futhi esezisetshenziswa iminyaka eminingi ogogo nomkhulu bethu. Akusekho mithi engadini yethu noma engadini yezithelo enqaba ukuthela izithelo. Ngalezi zindlela ezintathu uzokwazi ukufeza lokho kanye, uvuse lowo muthi wezithelo futhi uwenze uqale ukukhiqiza okuningi kakhulu. Futhi uma ufuna ukuqhubeka nokufunda amasu engeziwe, amaqhinga, nezindlela ezinjengalezi, vele ubhalisele isiteshi ngoba sihlala sabelana ngamavidiyo afana kakhulu nalawo. Ngingajabula kakhulu futhi uma ungangitshela kumazwana ukuthi ubukela kuphi futhi ikakhulukazi ukuthi unenkinga yaluphi uhlobo, ngoba ngifunde wonke amazwana akho futhi izikhathi eziningi amavidiyo alandelayo avela kumazwana akho. Futhi-ke, uma ungakwazi, thanda le vidiyo bese uyabelana ngayo nomuntu othanda izitshalo, izingadi noma izihlahla zezithelo njengawe. Futhi hlala ubukele ngoba kuseza okuningi.